ngikuvuka nokuphila kusho inkosi lowo okholwa kimi akayikufa naphakade. Bahlobo bathandekayo enkosini, into esiyasoke siyibaleke thina mvuzo umuntu ofileyo siyothi inkalo lephuka. Ngiyathembisa ngingasho ukuthi hayi ufanele singabaleka uvuka isidumbu ke la izona nesisathi senze imisa kungathiwa yini evele Montclair ubaleke ngizona umfundisi ngabaleka ngokudlala ngalo. Thandwa kaNkulunkulu, namhlanje kuleli sonto lesihlanu lenkathi yokuhlawula siphiwa lezi zifundo ezikhuluma ngokunikwa impilo entsha. Uma silalelile esifundweni sethu sokuqala umprofethi u-Ezekiel, ngiyakufaka kini umoya wami niyaphila. Kanjalo futhi nompostoli uPawulu ebhalela abaseRoma esifundweni sesibili, umoya walowo owavusa uJesu kwabafileyo uhlala kini. Evangelini lethu kwela namhlanje kukhulunywa ngendaba esiyijwayele, uJesu evusa uLazarus. Siqaphele futhi ukuthi uJesu uqala ukutshelwa uthola umbiko ukuthi hey umngani wakho uyagula. Le isimangaliso sokugcina uJesu asenza esezongena eJerusalema eseyohleka asindise thina ngokuchitha kwakhe igazi. Yikho mhlambe futhi sifakwe ngesono lokugcina lesihlanu ngoba ngesikelizayo sesingena esontweni eliyingcwele. uJesu uyazingeza, akahambi ngokukhulu ukushesha ukuthi aye kuphi, aye eBethani la khona uMaria noMartha noLazarus. Uthatha izinkulwana kuze kugcine uba uyadlula emhlabeni uLazarus aze kube uyangcwatshwa uzofika uJesu ngosuku lwesine. Amajuda ayekholwa bathi hayi ufe ngempela lo muntu, at least uba bese usuku lwesithathu mhlambe bebesengaba nalo ini ithemba. Kodwa kufikele ekuqhamukeni kwakhe uJesu nangu udadewabo uMartha uyamhlangabeza uzoxoxa naye, njengoba sizwile i-dialogue between Jesus and Martha. uMartha ngiyamthanda ngoba uyakhombisa ukukholwa kwakhe ekuvukeni kwabafileyo. Kodwa ngiyacabanga ukuthi kwakuthe sithe kuyena ngoba uJesu ekhuluma ngesimangaliso ayezosenza phakathi kwakhe. Khona manje uzakumvusa uLazarus abe ngophilayo. Kulamasonto amabili adlulile siyakhumbula ukuthi ngesonto elidlule sifunde ngempuputha ngithi. Ithe impuputha emayisibona yahamba yayoxoxa indaba, yabiza abantu yazobakhombisa uJesu. Ngaleliya safunda kwaseSamariya. Uwayokha amanzi yedwa. Nangu naye seyetshelwa zakhe ngabhoqo. Usenze njani naye? Useyahamba uyobiza umphakathi uzokhombisa uJesu. Kodwa namhlanje uJesu ufika phakathi kwakhe uMartha noMaria, bekhona futhi amaJuda akade ezomkhalisa. Usefuna ukuveza udumo lukaNkulunkulu ngaye ukuthi yebo ngempela yena uyindodana kaNkulunkulu, uye umhlengi amaJuda kade emlindele ukuthi uzovusa uLazarus phakathi kwabo. Ngoba uthe ngokumvusa uLazarus babese beqala bekhona. Masibezwa abanye bayomvela ngaseceleni bathi hawu lo kade bonisa impumputhe ubengeke kodwa amvuse uLazarus. Kanti baqambe beshilo inhlanhla yabo namhlanje ukubona isimangaliso uNkulunkulu azosenza ngoJesu bebona ngawabo. Amen. Mhlawumbe nathi-ke lithandwa kaNkulunkulu befike simcele uNkulunkulu akaphinde futhi atukhwezela ey'nhliziyweni zethu leliyala ngabi lokukholwa.
leliyalukuluku lokufuna nokuqalekela ukuba senze kahle njengabalandeli bakaKristu. Mhlawumbe kufanele ukucela umoya ocwebileyo saphiwa wona embhabhadisweni wethu ukuba usilethele ukuphila, uthi usinyakazisa kancane ukuze sizothela iziqhamo ezinhle zomoya ongcwele ngey'mpilo zethu. Yilona thina unalo lo kakhuphisayo, unalo leliya lihle kakhulu wethu lelikalazana esidingayo esicela kuNkulunkulu wathi bengathi kulugudluza ukuze sizokwazi nathi ukuthululeka senze imisebenzi yesihawu, senze imisebenzi yothando leyo ozojabulisa khona uNkulunkulu. Yebo, ngombhabhatiso wethu saphiwa umntwana ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu, saphiwa umoya ocwebileyo ophilayo kuthina, oyophila kuze kube yikunaphakade, okuyiwo futhi osilekelela ukuthi sime phambi komthetho wamacala sesizolanda ngey'mpilo zethu. Uma senze kahle siyothola imiqhele esibekelwe yona ekhaya ezulwini. Uma singenzanga kahle futhi siyothola lokho esiyobe sibekelwe khona. Sengathi besingagijima, besingasebenza, sizikhandlele ukubona umbuso kaNkulunkulu. Angathi Jesu esethithe igazi lakhe liligugu kangaka efuna mina nawe ukuba samukelwe embusweni wasezulwini, ebese mina nawe lelo gazi likaKristu siliphathise kweze. Sithengiwe ngenani elibizayo. Iqiniso lithi akekho phakathi kwethu umuntu ongafela omunye umuntu. Mhlawumbe bakhona abambalwa. Engase nje ngene umuntu nje lamanje akhomeke esibani ethi baba umkhise either kufa wena noma ngidubula abazalwane, noma athi either ngidubula abazalwane ngisho umfundisi. Ningakhetha nini? Ningakhetha? Hayi mina senengane zami ukuthi nokuthi uright ufana bakaluhlala naye. Mina ngakhethana lama wendi mancane impela ngingabona kanjiwa sengithi kodwa ngemhlambe uma ngempela ngimthanda uJesu, ngizinikele totally kuyena, ngingakhetha ukuthi ngilithathe ibullet ngiphile mina. Ngobani? Ngiyakholelwa lo ongithumileyo. Ngobani? Ngiyakholelwa ekuvukeni kwabafileyo. Ngoba kuyobe kuguqulelwa yini impilo. Mhlawumbe yilokho uNkulunkulu akufisayo nakuhahelayo thina. Nike nibone uma usosizini noma ube yinkingeni. Nike nibone leya level yokuthandaza. Amarosari lawo wathandaza ayikho kube rosari. Uthandaza ukuthi hayi wakhonekta noNkulunkulu ngoba usosizini. Qeda izinto zihambe kahle abuyele kababa. Ngicabanga ukuthi ufuna leya level yokudlelana bethu nokushiseleka kwethu esiba nayo masihlekile. Ukuhle noma kunjani, kodwa silokhu simaintaine ilevel eyodwa yokumethemba ukuthi yena unamandla angasenzela konke ezikucelayo. Yena owavusa uJesu owafileyo nathi futhi yakusivusa. Mhlawumbe simdinga uNkulunkulu ukuthi akasinyakazisele kancane ukholo lwethu, nathi sibe nentshisekelo efuze amakhono okuqala. Abantu ababezinikela ngakho konke baze banikele ngisho nangempilo yabo ngenxa yombuso wezulu. Abantu abayoba amakhono ayolimela iqiniso, singalishebanisi iqiniso namandla, iqiniso kube yiqiniso ngoba liwulokhu lisikhululile. Kuthi nasemndenini yethu uma kukhona inkinga lapha nalaphaya, abantu behlukene kodwa nakume eqinisweni ngoba iqiniso liyakusikhulula. Sengathi-ke uNkulunkulu wethu bengasipha lawo mandla, ubengasipha leso sibindi, athi uvuselela siphi loluyakhono olufana nokhono lukaMartha benoMaria, okwathi noma sebehanjelwe umfowabo kodwa babazi ukuthi
ukuthi uNkulunkulu angasenza isimangaliso. Nangu uJesu umngani wakhe, nawe uyafika uthatha umuntu naye, uyakhala uJesu. Yila sizwa khona phela eBhayibhelini ukuthi uJesu naye wakhala ekhalela umngani wakhe. Uthatha umuntu uyakhala. Kodwa ekhaleni kwakhe uyazi yena ukuthi uzokwenzani. Khona inkulu ithi woza kuJesu noma umanikeleke. Ungesabi ukuzinikela. Sengathi besinakena kuJesu empilweni zethu kokuhle noma kokubi. Sibe nethemba lokuthi ukuwa nokuvuka kwethu kuwalapha emhlabeni. Makungisondezele uNkulunkulu angiqhubeke ngiwe ngivuke ngiphokelele phambili ngoba ngiyazi ukuthi ngiyothola umvuzo wami. uJesu esimamukela ngaso sonke isikhathi esakramenteni ligcwele laselathini esizomamukela futhi namhlanje. Uye lo muntu futhi kumema njalo nasengelele ngaphakathi. Jesu wamusuthile ngaphakathi kimi. Akukhwezele izikhuni esesibali. Sengiyaqela ukuthandaza. Ngicela ukuvuselele ukukhuleka. Sengiyaqela ukuhambela abantu. Ngicela ukubuyisa lelo langa lemini. Sengiyaqela ngisho nokusondela kuwena. Abanye bacela ngisho nokukwamukela uKristu. Ngenxa mhlawumbe yezono zethu. Ngenxa yokuthi mhlawumbe usalinde ithuba lokuyovuka. Noma selikhona ithuba lokuvuma, kodwa silobe usinqinile. Khuluma naye uJesu omamukelayo. Jesu vusa, vuselela okubandayo kunina, ukwenze ushise, ushisele udumo lwakho. Sengathi okusaba kwethu nakwenza kwethu imisebenzi emihle bekungaba yikona okusigqugquzelayo okholweni lwethu. Ukusama ukuthi nathi sifane noJesu. Nathi ekuhambeni kwethu, ekwenzeni kwethu, abanye abakubonayo abangazibo amaKristu babone izimangaliso uNkulunkulu azenzayo kuthina. Sengathi ngokukhuluma kwakho nangokwenza kwakho kahle uNkulunkulu ube ngadumisi. Ebese siba nethemba lokuthi nathi ngelinye ilanga uJesu uyoyivusa lezi izimo. Nathi ngelinye ilanga uNkulunkulu uyosinika imiqhele esisebenzelayo siselapha emhlabeni. Ukusebenza-ke uqala manje singasho ukuthi ayisole sebe badala. Manje asibe sensimini sisebenze ngoba asazi ukuthi uyofika nini esizosilanda esizosibuyisela ekhaya ezulwini. Sengathi ngokukholwa nangokuthemba kwethu nangokuthanda kwethu singaba izitsha ezinhle uNkulunkulu azozisebenzisa. Sibe isibonelo esihle kulabazalwane bethu abazokwamukela amasakramente ngephasika. Sihambe kahle phambi kwabo, sihambe ngabantwana bokukhanya ngoba vele sibizelwe kulowo. Sihambe ngabantwana bakaKristu vele siyibona. Singabafowabo, singabodadewabo bakaJesu Kristu. Okuyothi ngelinye ilanga simbone ubuso nobuso ekhaya ezulwini. Sengathi-ke noma ngavuka izinto endleleni ngoba phela empilweni nasohambweni lokukholwa kuba khona izinto ezivukayo. Sengathi lezo zinto ziyovuka endleleni ohambweni lwethu bezingangaliqeda ithemba, bezingangaqeda ukwazi ukuthi uNkulunkulu unathi ngaso sonke isikhathi nokuthi akasoze asitela nanini nanini.